Asinibingelele sinamukele ngaphansi kwe-YouTube channel uSiba lukaZulu. Asiphinde sikunxuse ukuthi usubscribe ngaphansi kwe-YouTube channel, ushiye uphawula kwakho lapha kuma-comment, uphinde ulike nevidiyo yethu namhlanje. Umbukiso wethu namhlanje sizobheka izaga nezincazelo. Ake sibheke-ke izaga nezincazelo zakhona. Isaga sokuqala sizosibheka isaga esithi ababuyisi baphambili. Lesi simo-ke sokukhuluma kusuke kuxwayiswa umuntu ukuthi uma engalaleli uyozibonela phambili uma esehlupheka. Isaga sesibili sizosibheka isaga esithi akubuyelwa nganxanye kungemanzi. Lesi simo-ke sokukhuluma sisho ukuthi abantu ababoni ngokufana, kuyenzeka bahluke ngemibono. Isaga sesithathu sizosibheka isaga esithi akukho nkunzi ezimbili ezake zahlala sibayeni sinye. Lesi simo-ke sokukhuluma sisho ukuthi abantu abazazi ukuthi bakhulu abakwazi ukuhlala ndawonye. Isaga sesine sizosibheka isaga esithi akumvula ungahlukumi. Lesi simo-ke sokukhuluma sisho ukuthi akekho umuntu ongenaso isiphiwo sakhe, ngisho umuntu onganakekile. Isaga sokugcina esizosibheka isaga esithi akukho ndlovu yasindwa umboko wayo. Lesi simo-ke sokukhuluma sivame kakhulu, kanti incazelo yaso sisho ukuthi akekho umuntu ohlulwa umthwalo wakhe. Asibonge ukuthi ube ingxenye yombukiso wethu namhlanje. Asiphinde sikunxenxe ukuthi usubscribe ngaphansi kwe-YouTube channel, ushiye uphawula kwakho lapha kuma-comment, uphinde ulike nevidiyo yethu namhlanje. Kuze kube ngokuzayo siyavalelisa.